Khona enye intombi mfethu lapha hayi. Uyelo bone. Ehhe. Awu mfethu akukuhle lokho. Ngithi mina lo ubaba wenu. Ubaba walomuzi lo kusukela namhlanje. Ngathi okwangaphandle. Eh. Hey nami angimethembi lo. Ma, cela ukulobola. Kahle kahle umuntu wami nawe niyafana ngathi nibahle nonke ngathi nizalwa umuntu oyedwa. Hayi mina baba ngu nguphume wakaShabalala ngiphuma khona la eZwelisha. Baba ke lona yili phakade lami leli. Oh. Intokazi nje le yala ensuka ngihlala igama lakhe uBuhle maseliphelele uBuhle Biyeza. Hawu baba mncane, lalela, angiyena ubavu. Igama lami nguDiva ne? D I V A. So please. Hawe ma. Namhlanje bengiyo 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 introduce mngani. Owesukezi. Uye lo kade uthi kimi ngofana nami. Kuzodingeka futhi elinye ikhulu lokumvula indlela. Nkosikazi. Hawu baba, baba dukuye nkosikazi. Kanti lo mntwana ufuna Buka, buka kwakhe. Oh, mameshana. Ngiyalingwa yini ngisehlane. Buka inyama yakhe. Awu uNkulunkulu kaShembe. Awu. 1 2 3 ngesiphundu. Yabona sitho sami. Ngendlela engiphathwa ngakhona la ekhaya. Ngithanda. Ngaze nje ngahlambalaza kanje. Umathanda ekhishi wonke. Kanti kuphi lokuhlubeka okufunayo ngoba ngilo ngiyahluba ngiyahluba wena uthi kuvaleka kuphi? Wena ke unjani mawunje?